Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Bathumtimandi mabuyu bambolunyu hlase bodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana Couple Switching Phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are definitely looking for lovers abantu abanomjolo phakathi. And King Ginger, Cream de la Cream futhi wenza sure uthela itswayi phakathi. Hey yo Mzansi, like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a Pipili King mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with Welcome Dlamini, Sendere Bobo, Popo, She. Word of the day. Ungasinyeli isandla sikuphakelayo. Yoyisola. Ungasinyeli isandla esikuphakelayo. You must be careful. You guys are still young. Impilo isayinde. Kusazophila. Kusazokwenzeka izinto. 2026. God is blessing us with more and more and more. Ungalinge. Ungalinge. Nawe mzali khuza ingane yakho. Siphasobhe sokudla sokunene. Take me kwabafebayo. Hey yo boom, it's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathumtimandi mabuyu bambolunyu hlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana Couple Switching Phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi. And King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Hayibo le picnic Valentine in. I'm not red and white. Hayibo. Lo ngizwe. Buka, don't ungayenzi lento le. Ungayenzi le. Yabo le. Yolamba. Must always be clean this hand. Ngifundisa nini ngoba nilele manje nibhizi ni waste energy ninyelana nesandla sengozi. My brother sanibona ninjani mfethu hayi ngathuki mfethu siyadlula mfethu uyaphila mfethu. Sure. No, mfethu igama lami nguGinger mina yabo. So ngihambe ngibuza mfethu abantu cause sisuka ngapha esikoleni. So sacela nani ukunibuza nje imibuzo eyifima ukuthi aninankinga. Imibuzo enjani mhlambe mfethu? Hayi impilo. Ngempilo. Sister aninankinga ngithi. Oh hayi. Ngicela sime bafethu ungadini. Sure. Hayi imibuzo nje ifiu my brother. Ubani igama singapha? Ubani igama mfethu? Igama uSabang mfethu. Sabang. Hayi sure nje Sabang. Kuku uploma ba? Ngihlale Soweto bro. Ngizodwa which side of Soweto? eThepisong. Tepisong, big up to uyazi isikhathi size Tepisong, we love you so much. Big up to Soweto. Tepisong bafethu, it's a Pipili King. Mama zweni bani kambi. Cela usondele Tsofat. Oh wena ukuphi ekhaya? Mina ngihlala eBramley. Oh, Bramley. Hey Bramley. Bramley ngase Alex. Ngiyabona. Yeah, ema burbs. No Bramley nama fence amakhulu amangaka. Njaya ngicela ukubuza mfethu wena noma isister are you guys dating? Yeah, sure we are dating. Oh nice. Sanesikhathi singakanani mhlambe uphusha lo mshikashika? Siboma 1 year 6 months man. 1 year ne. Okay, Paul. So ungathini oyithandayo mfethu ngalo sisi mfethu? Nawe uyabona nje mfethu ushukele etiyeni mfethu ufishe emanzini awumshaye nge360 lapho phela. Ha, Ushaye nge360 nje yabona. Siyabonga. Ngiyabonga njaya mfethu hayi. Ngiyabonga mfethu yazi akujwayelekile mfethu ukuthi ngihlangane nomuntu akwazi ukuthi nama ngibukise izinto zakhe. Ngicela ungiphinde nje mntakama. Awumphinde suthatha. Slowly mama, slowly. Siyabona. Slowly mama. Ngithi ushukele etiyeni. Awujwayele etiyeni. Emanzini. Hayi no. Wena sister ongathi yini oyithanda ngo my brother? Uyambona nje umuntu ukuthi hayi uye nje straight nje ngicela ngayo. Showcase mfethu. So kule relationship yenu ungathi izinto ihamba kanjani so far?
Mina naye si-happy nje yazi. So far so good. Uyangijabulisa. Showcase mfethu and ukuphethe kahle and uyakunakekela Yeah. and uyakuprotecta. Eish yazini kakhulu kabi. Shukela etiyeni. Ushukela etiyeni njalo. Showcase. So mfethu ngifisa ukwazi kuwe mina bhuti wami ukuthi mhlambe uma isister njengoba uthi uyamthanda mhlambe ine scale of 100 ungathi umthanda kangakanani? Asimnike nje iclipper lonke. Iclipper lakhe lonke. Wena ine scale of 100 ungathi usithemba kangakanani? Mina Yeah. 121. Ukhona nomunye umuntu ohlekisana naye? No. Uthandana naye kuphela? Hayi akekho mfethu. Njoba ngitshela TT. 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 Sister, in a scale of 100 ungathi wena usithemba kangakanani? Mina ngimnika 100 out of 30. 100 out of 30. 100. Yeah. Unika yena 100 Yeah. out of 30. Yeah. Hayibo madoda. Ha. Wena usithemba kangakanani? Mina Mm. ngiyazithemba. Hayibo 100. 100. Showcase. Sister ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle my brother? Akekho. Akekho. Oh, okay. So ikhona nenye into mhlawumbe ongafisa ukuyixolisela kule relationship eke yenzeka mhlawumbe uma brother ngazi ngayo or what yeah. Ayikho. Akaze kwenzeke ama flop. My brother ngikhona into ongafisa ukuyixolisela? Lutho mfethu. Yonke into azikho ikelethone odrebhini bro. Le patsula la sensotra bafethu. Uthi azikho ikelethone. Mfethu, if you can find out ukuthi my sister uyakuchithela ungenza njani? Yo, ayi mntwana yami uyabona leyo ayangazi. Ungamkolela or ungamshiya? Kuzodependa mfethu ukuthi nakhona wenzeni ya. Yebo lena. Okay. Sister, if you can find out ukuthi umuntu wakho uyachitha ungenza njani? Ngiyahetheka kakhulu yo. Ne. Okay. Nje ngibonga isikhathi, ngibonga nanokuthi ngiphe umzuzu. Zacela nje umuphi yakhe mfethu umuntu wakho umtshela ukuthi uyamthanda. Sweetie. That's Siyabonga. Ayinhle into yeni bafethu. Awu, yayinhle into yengane. Kunento esiyenzayo my brother, ekuthiwa loyalty test. I-loyalty test ithwepha with switching phones for 60 seconds. Wena unika umuntu wakhe ifone yakho for 60 seconds ukuthi a-check ku WhatsApp, Facebook, Instagram ukuthi ufletha nabo bani. Same applies to you. Vele nitheni yathembana, vele azikho inkinga ngithi. next. Yeah, yonke into clean. So awunankinga vele masishintshana amafoni. Showcase. Showcase. Ngitshelile ukuthi nje ushukela etiyeni. Njaya, welcome Sondela. Sondela, okay. Ngiqale ngobani? Ngiqale ngekaba? Qale ngeyakho my brother. Noma ngiqale ngeyakho siswami? Aqale ngekabani sila. Qale ngeyakho ne? All right, so ngiqale ngeka my brother. It's about that time, it's going crazy, it's going bananas. My brother ayithemba, my sister yamthemba my brother. Iphi phone yakho la? Ile? Ya yiyo le. Dango, ngicela ungivulela. Baba wami. Okay, siswami. Ngibambela. Okay. Woza ngapha my brother. La nje kumina. Welcome Sondela. Okay. Singene WhatsApp ke check. Na WhatsApp. Bese ngithi type uzotype la makuvela igama lakho ungitshela. Makuvela igama lezinye ifebe la ungitshela ngoba lezo ifebe yizo lezi ezobe iqitaza umuntu wakhe yabo leyo nto le. Okay, sure. All right, guys. My name is King Changer, Cream de la Cream. We are on WhatsApp right now, and we are about to type the trendis. Type la put I love you. Njayam. Badi. Abakutitisi le guys. Hayi bona bayazama. Wena uthini? Ushukela etiyeni. Vele. Sister, cela delete lapho. Utype uthi sex. Unokuyicela sex kwena? Yeah, unokucela. Okay. Type lapho uthi sex. Delete, ngicela udelete. Utype uthi money. Sibone ukuthi upha bani imali. Siyabazi phela abantu abaphana ngemali thina. Yeah. Baba wami, siyawazi nje ukuthi imali. Delete sister. Yabona manje cela ungifakela i-emoji ebrinjol, emoji epentshisi nalamanzi athi qwa lawa yeah. Njayami lutho labantwana ekasi abasondela. Njengoba ngisho ngithi bayazama kodwa isigebengu sona siyayazi ukuthi siyifuna. Umama usuke seBramley mfethu. Mfethu. Unyonyobisi. Next kanjani? Nothing. Okay, delete lapho sister. Ngicela ungitypela uthi come outside.
Ish. Hayibo. Okay, delete come outside. Ngicela ungibhalela ukuthi uzuza nini? Uzuza nini? Mese mhlambe babiza yabo ukuthi mhlambe ufuna ukuba grinder yabo. Okay. Uyawudlala Facebook? Sure now. Sure. Sengisek Facebook. No. Noma message. Type uthi la ngiyakuthanda. Might no results umtshwele. Yini delete ni baba? Hayi. Phone yakho yapora Instagram yakudlala. Okay. Yazapora ke phone. No. Awu. Aku-end. Hayi ungamnika futhi ifoni yakhe futhi. Uzizwa unjani ukubona ukuthi umuntu wakho u-straightforward uwena? Ngijabulile kakhulu yazi. Ngiyajabula mawujabulile dali yazi. Mawujabulile nami ngijabulile sisathi. Ivule. Eish. Na WhatsApp, WhatsApp uzothaphela makuvele igama lakho la ungitshela, makuvele igama lesinye isijimbosi la ungitshela ngoba yiso leso siqhuqhuda umamaza yabo. All right guys, my name is King Ginger Cream de la Cream. We are on WhatsApp right now. When you're about to tap the trendies, tap lapho uthi I love you, fake neheart red. Sister, tshela mina. Abakushilo nange. Abangishiya. Hayi phela mina nje yami. Savela. Akuvela mina sikhopha. Delete lapho. Tap uthi sex. Lutho. So wena uhlala ubatshela vele ukuthi wena umuntu wakho. Ethi. Ke masibusiso bana. Eish. Ke ka antsa ka nkang yone office. Eish. Bu. Ikimtsibi sibisiso. Awumtsibi sibusiso. Emanyana ejinja mfethu angazi noma mhlambe angiboni kahle emehlweni or kwenzakalani. Uyabona lo muntu ukhuluma ngesex la mfethu. Ngiyena noSibuda. No bayathandana. Man, baby. Bayathandana. Okay, senze njani simfonele uSibusiso ngoba umazi? Yeah. Yeah, mhlawumbe singamfonela ukuthi si confirm le ndaba kaSibuda because hayibo. Baby kanti manje sikhipha. Sister, ubuya kubuza my brother. Kwenzakalani? No, phendula phela mfethu ngiyabuza kanti khamba. Kwenzakalani mawukopana naye emolweni? Emamolini akuyisidi molong kanti nina mfethu. Kare akirwa bona le noma uthi afihla vele lo re plana or ya molong ara. Yeah. Khuluma. Kwenzakalani? Mfethu dintsha. Akethe go ke explain. Wena man. So umuntu awuyithi ukuthi explain njani kanti kwenzakalani? So niyathandana noSibusiso. Yani Sexy. Wena noMabuda niyathandana. Shosbu. Hello. Ngicela ukuringa noSibu. Shosbu. Hello. Hello. Shosbu. Wena kanti dintsha. Hola. Konje utsibani tsotho? Ke mas. Awuthiyami nginothego fatso lana uyangitshela ukuthi wena naye niyathandana. Uyamcava? Ngiyamcava mfowethu. Uthego fatso. Yeah. Oh, niyathandana. Ngiyamcava mfowethu siyajula umuntu wakho. Oh, umuntu wakho. Okay. Ringa naye sister nangu uyakuvuma. Ngibulisa. hello sis. Hello. Hello baby. Ngisha phela. Ngizwani pressure phi? Manje ngizwa sengibuza imibuzo ukuthi siyajula isithando sami khona inkinga yini. Shokawo ebari Sibu. Baba.
Sibu. Bani lo? Hey, awume kancane mfethu. Hey, I'm the one who's doing the talking la wena mamela. Umaze lapho hey baba, uhlangana noThukufatso kanjani wena? Hey mfethu. Hey mfethu bheka la. Out yakhe le, out yakhe. Mfethu lo muntu lo mfethu umbona nje emuhle nje ayiloshukela yiwo. Yimi mfethu. Shuthi wena kahle ushukela wami wena mfethu yabo. Khuluma nami ubani lo? Mfethu. Hey, out yakhe, musukubiza enye out ngobhebhe wakho. Out yakhe lekhuluma. Cacisa, baba. Hey, musukubiza enye out ngobhebhe wakho. Out Kahle nobani. Ehle usone isikhathi esingakanani uzigiyaza nalo mntwana mfethu. woza. Yazwakala. And out yakhe ithi futheke. Yazwakala sibale futheke zwakala Athi sibale. my brother kuwe futheke. Futheke zwakala vele. Futheke nalabo hleli nabo futheke ozani ke. My brother Mana uthi nabangani bakho, uthi nabangani bakho futheke. Sanoke futheke noke nalabo hleli nabo nize la. Ngizokutshela kahle ukuthi ehle khona uhlanganisana wena noshukela wakho. Oh, so wena sister. Man wenza. Ungasambamba ngasakuseni. Ara wena man. Yes, kanswara. Uyahlanya. Hey, number yami le wena. Baba lalela Hey, man. yabona. Hey, sikanswara wena man. Hey, sikanhlanisa wena. Awuthi lo mjito uthe futheke kuwena. Hey, naye akeze la. Ehle khona sikhipani Yeah, ngawo. skiphani. Sikhipani ngawo. So na uthi msazoqhubeka ujole nalo njengoba umbona ukuthi uhlangahlangene. Mi? Yo, ntanga, yazini. Sorry. Hey. Sorry. Don't touch me. Sikanswara. Okay? Yena ngiyamncanywa bro wami kodwa man. Awushukela ngathi sophelile so. True. And awuthi nganokuthi ima usakhuluma amajita. And nalento ukuthi uzolokhu ulandelwa yini nayi nje. Ngijwayeza ngabo sibusiso man. Jwayeza ngabashana la. Sizongijwayeza ngabo sibusiso. Hey. Awuthi sakhuluma. Khona man. Oh. Imala ume khona bheka yazini. Ngiyacela mfethu ne. Ngithatha indlela yami, uthatha indlela yakho. Ungamlandeli ungambambi. Oh hey mamela. Awube mzuzu. Mamela. Indlela yakho indlela yami. Danke. Late. Baby ngicela Kiri late Mina. Risheba. tatatabanza ke mathatha mthibi. Yabo nje Awuthami yazini ngiyajabula please. mfethu uqhamukile. Sure. Yabo. Yeah, ukuze nje avoid into eziningi. Idlozi lami livele langigide Yeah. mfethu. Jwayela kahle. Ngoba lo muntu lo besengiplan izinto ezibhayi eziserious. Bayizisa ngenyanga yothando. Bayizisa ngenyanga yeValentine. Unikeza bosibusiso. Happy manje Hey baby. Yeah. Oh na sheba. kisedi. Oh na sheba wa tseba king. Cheltele ne ke re ke tlo ka yone my love. Kiss it goodbye as we speak right le. Tsamaya nna pele. Awuthenza kanje na. Late. O lata ntshotsa ora. Yeah. Niso tla dithola ke dilahletse gate. Yeah. Mpere ke re skanka. Hey, ungambambi. Skankatomela ke ro bona re phone ya ka e clean. Skankatomela man. Skankatomela bafethu azini. Yeah, mfethu hayi ku right. Mfethu as long as soba safe. Ngiyabonga. Danke nje yami. Sister. Angithi wena wenze nje. Angithi indlela yini umncengela yona. Ngitha. Mara nalo omunye lo munye yena. Mara umuntu wami lo. Umuntu wakho kanjani umchitha kanjeni? Umuntu wakho Kupa skanketha sotu. Kupa. wena. Baby wait. King Ginger Cream de la Cream. Take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake